Hey, namhlanje usuku olubalulekile as uSasam Digital World kanjalo futhi no-Legacy Builder. Today siqeda a 1 month of 90 days we-campaign. After a month of intense and intense training ngaphansi kwayo, siqede inyanga today. Khumbula sayiqala ngomhla ka-10 le journey le. Abanye sasingazani nabo. Sesinabanye-ke abanye bawoza kwethu yize bengakangeni kwi-program but sihamba nabo because yonke into esiyenzayo sibambene ngezandla siyahamba. Even nala sisiqhuzwa khona bayasibuza, hayi bafowethu nishonephi, siyayifuna i-training le, asambeni kanye kanye. Hey, kuyinto enzima-ke, abanye basalile endleleni and nami ngangingekho sure ukuthi izophela inyanga ngisakhona kwi-program. Luckily enough umuntu unayo lento yoku-coach-eka and ne-consistent and ne-responsibility esiyi-instill-ayo kubantu ukuthi you are responsible for impilo yakho. Akekho omunye umuntu kahle kahle o-responsible for impilo yakho nokuyishintsha as well. If ungayazi lento engikhuluma ngayo, it's fine. You can go to comment section ungibuze ukuthi sewukhuluma ngani futhi kaStasam. But maningi ama-success stories esibe nawo and nama-wins and everything. Sizowashera nje sihamba ngendlela ezinye zezinto ezenzekile. Ngithi nje kodwa sisalele u2 months and kulo 2 months osele, please iba nathi la kulo 2 months. Ungenza ukuthi kulo 2 months ugcine nawe usuyishintshile indlela obona ngayo, ugcine usuthi ngiyayithatha nami i-program.